Ukuthi ngibambele. Ya, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Amen. UNkulunkulu wethu muhle kakhulu. Uyasizwile sezimeni ezikhona. Noma zinzima kodwa ubona sowudlulile. Esubuze masowena ukuthi mara lana ngidlule njani mara la. Yazi la ngabe mhlawumbe ngishonile. Mara naku ngikhona. Amen. Hallelujah. So uNkulunkulu wethu ilo nkulunkulu ongashiyani. Lo nkulunkulu ongalahlani. Mhlambe ngaphandle ezweni bangabuza ukuthi kanti lo nkulunkulu wabo thina simbone. Ubenzelani kahle kahle? Abanye mhlambe bakhona emakhaya bosiswa kubo bathi, "Oh, lokhu uyahlupheka, uhlupheka kangakanani uNkulunkulu wakhe?" Usesekhona akakashiyi. Kuyo le nhlupheko leyo khona kuyo. Usesekhona akakashiyi. Hallelujah. Amen. Isikhathi samanje bangcwele sizohlabelela sicele abayi-2 noma abayi-3 abafisayo ukuba Hallelujah. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala icilongo simhlangabeze. Usemnyango wezulu, ehlela emhlabeni, Selizokhala icilongo Selizokhala icilongo simhlangabeze. selizokhala icilongo simhlangabeze. Selizokhala icilongo simhlangabeze. Selizokhala icilongo simhlangabeze. Usemnyango wezulu, wehlela emhlabeni, selizokhala icilongo simhlangabeze. Usemnyango wezulu, wehlela emhlabeni, selizokhala icilongo simhlangabeze. Selizokhala icilongo simhlangabeze. Selizokhala icilongo simhlangabeze.